sikuphele ukuthi ma kuKithi nisibize nathi niyezwa. Sikhona nje sikhonela lokho. Uma uzwa leyo nto nje ethi ukuthi angithi ma siseduza nesikhona. Futhi ngicela bonke labangani bazanele abanemali sekuzoba abangani bami. Ngisho nje bakithi kuzo wonke umuntu. Mamkhulu Kithi siyabonga sisi. Bingelela umkhandlu wonke ngaphakathi ngokuhlukana kwezigaba zenu. Esibingelela sithi makadunyiswe uJesu Kristu. Ngicabanga ukuthi 2021 uzanele celebrate 50th birthday yakhe. Ngathi mengikhuluma ngathi ngiyajabula ukuthi ngikhuluma uhleli la phambi kwami uyangizwa. Ayikho ingozi ungayibhokise la phambi kwethu. Wayehleli la egqoke ingubo enkulu njengoba namazwi neyabo ugele engakwazi ukuhlala. Ehlala etshe wayibanjiwe sekelwe. Ngoba ingubo yayihaba lento exakile. Namhlanje kuhlukile ngoba namhlanje akangizwa. Ulela uthuli. Sekunomahluko. Yabona uloku ngangine hope esibhedlela sihlale more than 3 hours singafuna mbozwe. Simbuka sasize siphikisana sithi siyabona kuyanyakaza esiswini. Sibona into engekho basasiloku esasikufisa. Uthuli kodwa ngiyajabula ngalelo langa ngakwazi ukuthi ngikhulume konke okusenhlizweni engizwa. Ngimbonga ngakho konke akwenzela umndeni wethu. Ngimbonga uthando lwakhe ngami. Bayazi abantu uzanele nami besinje. Akuzanele ayikho into abenza ngaphandle kwami. Bekholelwa kumina. Ujabule, akajabule. Mangabe sekufike mina konke kuyaqonda. Ugeli ngicabanga ukuthi into engithobe ngolesine ngathi ngidiniwe. Angisho ukuthi angisadiniwe manje kodwa sekungconywana. Sengingconywana akaphelele kodwa ngingcono ngoba ngithe mengifika izolo siyomlanda bathi bebengivulela yena ngabona indlela ayiyona ubuhlayo uyibona. Ngiyathobeka ngoba ngimbona ukuthi manje uphumile ebuhlungwini. Uphumile ezimpini zakulomhlaba. Ake ngingakusho lokho ayisisami ube nezimpi bo. Hayi bekaliswele nento yakhe nje eqolo yeni. Kezimnese sikusho ukuthi umuntu onenkani. Othi noma ngabe kuthiwani amunenkani kodwa ngitheme ngimbuka ngathi awuphumule emtaka mama manje khululeka manje ngiyakukhulula nami. Yolanda Njabulo zonke lezi ngalolu bhuzane lwezingane ezithi seyibheke mina kulungileke ngiyavuma neyazi vese hayi ngiyanithembisa akekho umuntu ozobhayizela kunina ke mina ke phela ngihlukile mina uKithi lo akenzanele angishadanga nebishop. Yabo mina mungibhayizela ngubabzulu umyeni wami uyangqokisela ikhanda uthi abaza kuthina sizobahlehlisa. Thina ke siphendule ngo-amen thina. Uzanele ubeniphendula ngo-amen menimlwisa thina akekho umuntu ozosondela kulezi zingane. Ngiyanithembisa ngiyaphinda futhi sibali wami ngike ngasho ukuthi ngiyabonga futhi usithanda usisi wami. Ngiyabonga kakhulu ukuthanda usisi wami. Mageba ngiyabonga ukuthi ungiphe ithuba lokuthi ngikwazi ukuba nosisi wami obubuwazi ukuthi injabulo yami ayiphelele mengekho uzanele. Ekuguleni kwakhe ungiphile ithuba ngathutha kwami ngayohlala kwakhe.
Ngiyabonga Magema. Aphumule ngomuhle. Usulala bekhona.